Saphinde sabuya njengenjwayelo igama kuPastor Nick channel Nyoflick. Esicela wena nokubalekile ukuthi usubscribe bese like le video le namanye amaningi amavideo akhona ngaphezulu kwa1000 akhona. Namba isise uphela kusongonani kusenga 5 ntambama kakhulu uma ungumlandeli we channel. Uma ngene umlandeli we channel noma ungayiziba ungayisebenzisi. Sibheka la amaphupho njengenjwayelo. Sibheka namhlanje udaba la olika user ukhona la ku comment section user akanagama uthi sawona pastor ngicela ukubuza ukuthi ukuchazana iphupho umuntu ekaka mase ewadla amagaka akhe. Ngibonge usazophendula. Yini amagaka? Ukungcola uphuma ngaphakathi uma usudlile uhambe etoilet ukhiphe kwamagaka lokho abanye bathi amagaka, abanye bathi ama-feces, abanye bathi poop, abanye bathi dung, human dung. So lake singakusho uma uphupha amagaka kungashintsha ezihlukahlukene kodwa kunokujwayelekile kakhulu khambisana nesichitho. Ngabe uyawadla, uyawanyathela, uyawabona, uyawagxoba or wena uyasikhulula kuvama ukuhambisana nesichitho. Kodwa kuyasiyenza kanje si-break it down senze ukuthi nokunye abantu abangakunakile bekubona nanko okunye ungashiyo. Number 1, uphupha la amagaka kuwuphawu lobuma uwadla ngoba lusho ukuphila ngesono, ukuphila ngenkohlakalo ngenxa yokuba ugombela wesakho. KwabaseKorinte bokuqala chapter 11 verse 29 ngokuba odlayo aphuze uzidlela icala. Hezekiel 4 verse 13 wathi uJehova kanjalo nabantwana bakaIsrayeli bayakusidla isinko sabo singcolile. Kanti ke 2 liyenzeka futhi ngesikhathi uphupha amagaka kube uphawu lobuma uwadla usuke luchaza ukuswela okukhulu, uchaza ubumpofu obuzophoqa ukuthi uziphilise ngamanyala nangenkohlakalo. Amakhosi esibili chapter 18 verse 27 kepha uRabi Shake wathi kubo inkosi yami ngithumile yini enkosini yakho nakuwena ukukhuluma lawa mazwi na hayi kuba laba bantu yini abahlezi okwanuba badla amasimba abo baphuze umshobingo wabo kanye nani na? Yini umshobingo womchamo, amasimba, amagaka. 3 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha amagaka uthola ukuthi ke uphawu lobuma uwadla usuke luchaza ukuthi ke uzokwenza amanyala nechilo elizokululaza futhi likwehlise nesithunzi ukuze uphile wena. Izaga 26 verse 11 njengenja ebuyele ebuhlanzweni bayo kanjalo isula siphinde ubula baso. 4 uma uphupha futhi amagaka uphawu lobuma uwadla lungasho ibhadi nesinyama onaso lingasho ukuhaqwa imimoya emibi liphinde likhombe nokugadlwa ngesichitho esibi esizokwenza wenyanywe abantu esizoba ngaphakathi kuwe. 5 uma uphupha amagaka uphawu lobe uma uwadla lungaphinde lukhombe ukungcolisa kwesidalwa sakho. Uma umuntu owembethwe izidalwa lungakhomba ukungcoliswa komoya wakho. Uma umuntu kamoya unomoya ongcwele umuntu evangeli ukhomba ukuthi kunalo moya osoqala ukungcolisa lesi simo sikamoya ongcwele manje lapha kuwe. Le thempeli likamoya ongcwele liwena liyangcoliswa njengamanje noma kungcoliswa futhi. Number 5 ngabe ukuthi kungcoliswa lo msamo owena noma kungcoliswa le thempeli likaNkulunkulu ngokamoya kaNkulunkulu kodwa ngokwesintu kungakhomba lo ngcoliswa kwalo msamo owena lezi idalwa zoqhela kuwe. Yabona besibheka la uphupha usitsha amagaka udla amagaka akho noma umunye umuntu. Siyabonga, be blessed.